Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Kulokule ngathi ngakulonto ukubusise. Sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe sibheke udaba lamaphupho. Yenza-ke ukubalekile uma unalo ithuba nje ngoba bese uqala usubscribe bese uyalike le video uma uqeda ukuyibheka. You can also become ilunga le channel lokho kuzokwenza ukuthi ukwazi ukunikela nokucontribute imali engango-R9 njalo ngenyanga. Kuyokwenza umehluko uma wenze njalo. Abanye ke baye bekhethe ukusebenzisa account ababili abathathu sebekhona baye banikele ngaloko kuvela othandweni naloko ukusuke befisa ukuthi bekufake kwi-channel. Bonke ke laba bantu uNkulunkulu akababusise. Sicela ukuthi ke bese wenza okufanele futhi. Uma ususubscribe ungayibisi uyayishiya i-channel ngoba lokho kwenza ukuthi sina 27,000 subscribers and then sibe na 27,000 subscribers and sibe na 27 views. So ukuthi you subscribe and leave and then ubese kube ngathi uyibuy ama subscription noma uyibuy ama subscribers to come and just subscribe and leave. No guys, we don't buy you. You subscribe because you see ukuthi the channel maybe iyakusiza iyakulekelela. So siyacela ukuthi ke usubscribe bese uyabuya from time to time ubheka amaphupho ayi ngoba mhlawumbe uphuphile kuphela. Just come visit the channel, learn some few things because iphupho nephupho likunikeza iclue ukuthi masubuphelinye then you can use this one to have a clue ukuthi okay maybe naleli kupossible ngisho ukuthi ayibona njalo. So namhlanje uzinhle wakakhumalo uthi ke ngicela ukubuza la ngekhandlela elimnyama ngiliphuphile. Thank you. So ubheka nje kafushane la ikhandlela elimnyama. Ikhandlela elimnyama angeke lachaza izinto ezinhle isikhathi esiningi ngoba kuyikhandlela elimnyama nakuba belisebenzisa abantu uku-achieve izinto ezingcono uma bese imene senzima imene ezinhle. Yabona? So number 1 asithina uma kuphupha ikhandlela singathatha njengophawu uma limnyama okungasho ukuthi usuke wena mhlawumbe uhlelo umsebenzi ukuzigeza noma ukusihlambulula ngenhloso yokususa ngabe isinyama noma ukususa amabhadi noma ukususa amasha noma ukususa amanzi amnyama kuyokuthi lisisa luphulimi noma ukususa into engaba yichilo esuke ligubesele abona empilweni. 2 leli phupho uma uphupha futhi ikhandlela kungaba uphawu olubi uma limnyama futhi kungabuye kusho ukuthi kumele ukhuleke noma kusukume ukuze ukwazi ukunqoba iziphonso noma izigadla ezimbi eziphazamisa impilo kanye nekusasa lakho. 3 uma uphupha futhi ikhandlela uma uphupha leli khandlela uma limnyama futhi singabe sithina kungaba uphawu hloma limnyama kepha likhanya ngoba kusho ukuthi ke kungenzeka njengamanje umuntu ozama ukuthola isixazululo esifanele seyinkinga noma incindezi ongaba noma amathunzi usizi noma ivivinyo ezikhungethe empilweni azivale. Okwesini singakusho futhi ukuthi uphupha ikhandlela kuwuphawu singathatha njengolungcono noma oluluhle uma limnyama kepha likhanya. Lungasho ukuthi kungenzeka kumele ulithole wona leli khandlela bese uyalisebenzisa ukubika ukukhathazeka noma ukubika inkinga noma ukubika usizi noma ukuzwakalisa ukukhala kwakho. Ngiyabona okusho ukuthi kumele ulisebenzise ukuzama ukuqaqa uma kunezibopho noma ulisebenzise uma unokukhathazeka osukunako noma inkinga osukunako noma usizo osukunalo noma uma unokukhala osukunako bese uyalisebenzisa leli khandlela ukubika noma ukukhala. Uyabona ubika ukukhala kwakho noma usukhala kwakho noma ubika lezo nsizini ezinkinga ezikhungethe okungenzeka bese ngokuhamba kwesikhathi sekuyambuleka. Uyabona kodwa ke kungenzeka uliphuphe leli khandlela bese uyatshelwa ukuthi ulisebenzise kanjalo usho uyolisebenzisa kanjalo abakutshele ngayo ukuthi kube nayo ivoice noma kube nomuntu omelaphi noma umuntu okutshela ukuthi ayithathe njengoba unenkinga thatha likhandlela ulikhanyise
ukukhuleka kulo noma uthatha lekhandlela leli ukhanyise bese uyakhala ubike usizo lakho noma uthatha lekhandlela leli uma uyogeza isimo samabhadi nesimo samathunzi ulisebenzise yabo. If akunjalo kungabe lokho sekushoyo noma ungabe usuyaya kumelaphi umuntu osuke ebona ibazi ukuthi bese kuyakululeka ukuthi nama lekhandlela leli kufanele ulithathe mhlawumbe njengoba uzoba nohambo lokugeza amathunzi emvuleni bese ukhanyisa noma ngoba uzoba uhamba uyolahlwa esigangeni ulisebenzisa ikhandlela noma yabo. So ngabe into kanjalo siyabonga uNkulunkulu engathi ngakulona nje ebusise kokwenzayo. Nawe ke siyaqhubeka kuhle kwi-channel. Amen.